Lomdlalo waqala eminyakeni eyisishiyagalolunye edlule. Inhloso yawo ukwakha ubumbano embonini yamatekisi. Into enza ukuthi lo mcimbi ugcine kuleli zinga ekulo manje isimo sokuthi sebeyawu-understand ukuthi umdlalo wamagedlela usukaphi nanokuthi umayelana nani. So ingakho uma ngathi uyabuka wonke umuntu nje mangathi uyabheka wala eGoli wayifisa vele ukuthi azayibone ngale ndlela eyibona ngayo ku TikTok lento ngoba isikhathi esiningi beyenzeka kwamanye ama-province. So wonke umuntu ngisho ingane encane bifuna ukuzobona ukuthi kahle kwenzekani kulo mdlalo lokuthiwa amagedlela. Lo mdlalo ungenelwe amatekisi asuka ey'ngxenyeni ey'ningi zezwe. I-Free State ithi ize lapha ukuzoqeda inkoleloze ethi akunamakhumbi kulesa sifundazwe. Ubona abagijimisa le moto le shuthi imoto ziyahluka njengoba uzibona kanje ezamafleki amasesifikile ne. So dependa ngesitayela sakho senzile abantu bajabulela isitayela sakho senzile nenhlanzeko yaso nobuhlini bayo. Lena yazi ke into zakhona ezibona abagijimise abantu babhekale babona nomdropo ke indlela ehliswe ngayo indlela engakhona nje. Uma ucabanga ukuthi lo mdlalo oyinsizwa kuphela ushaye phansi kwashunqa. Nanku umhlopho odlilanga lento kazithi ke isembonini futhi ayisabi lutho. I basically grew up being around people who work a 9 to 5 all the time, and working around 9 to 5, I was also like, when I grow up, I just want to be this. But unfortunately, regardless of the fact that it's me and my male bestie, more like a brother to me. You understand? He's more into it, more than me, honestly speaking. I've always hanged around people that actually drive transport, taxis, and such. Into ebhekwa kakhulu ekhumbini kulomdlalo inhlanzeko yayikhumbi kanye nomshayeli wayo. Awukwazi ukuthi udrive uthi uzofaka imoto ufaka ophacu uveze ithende ezihlaza imoto iclean. Ufuna udrive ahambelane nemoto yakhe. Ngoba abantu bangayikhohlwa ukuthi aim yomdlalo wamanzi ukushintsha legama elithi o taxi driver kwi-taxi industry omageza. Yabo, I mean mina mungathi ngibizwa ngomageza ngibizwa ngomageza kuphi? Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguvusizwe Langa ngibika ngiseKagiso eNtshonalanga yeGoli.